bafowethu ngeke nikholwe igcoka milisha lincoma ingoma kaJumbo ehambisana ke noKhuzane ke umfo kaMpungose. Abantu abaningi enkundleni zokuxhumana ke abakholwanga, kodwa ke sekwenzekile. Ngicela ukuqala nginibingelele bafowethu abaqala ukujoyina kuleli khasi ngithi sanibonana ke uqala ungena ke ngicela wenze ubulungiswa ke ucindezela nje button ka subscribe ke uphinde ke ulike ke lama video ke esikwenzela wona. Webafowethu ke izinkulu ke indaba ke zomaskandi ke ethinta ke amaciko ke esiwathandayo ke nangumthandeni igcoka milisha encoma ingoma kaJumbo ehambisana ke noKhuzane ethi ke basebenzile abafowethu. Ubhale kanjena ke ekhasini lakhe ke lapha ke uthe noma ungavala suka wasethi phuthuma ke lapha ke YouTube yatholakala ke ikhona ke nelink yakhona wathi ke basebenzile ke abafowethu ke bazimisele ke lapha ke wathi ke bathukuthele ke kakhulu wathi ke siyabonga kusho igcoka make elisha. Lento yenza abantu abaningi enkundla zokuxhumana ke bezibuza ukuthi kanti kahle kahle kwenzakalani endimini nangumthandeni evuma ingoma kaJumbo noKhuzane. Into edida abantu abaningi enansi eqhamuka emva kwale post kaMthandeni. Umshovu Gazo ebhala ke nanka lamazwi wathi ke kwathi angihleke ngize ngibhuquze phansi kusho umshovu Gazo ebhala lamazwi. Manje abantu abaningi indidi iningi bayazibuza ukuthi umshovu yini emenza ukuthi angafuna ukuhleka zabhuquze phansi kubeni igcokama levuma ingoma yamaqhawe aculile asebenzile futhi ngokukhulu ukuzimisela. Hayi asazwa bafowethu thina sekuthatha sekubeke njengoba kunjalo ke okwakho ke mbola samakhaya ukuthi ke nantu udaba longangawe awuhlaziye ke ubone ukuthi ke yini ongayisho ke noma ke uyibonayo ke kule ndaba le. Nanti igcokama livuma uJumbo ingoma yakhe ehamba noKhuzane umfo kaMpungose nanginomshovu Gazo ethi kuthi angihleke ngibhuquze phansi. Webafowethu ziyashisa lezi ndaba ngikuthatha ngikube njengoba zinjalo ngikunike khona ke ukuthi ke uzibonele. Mina ke ngisayidede inkundla ngizobuya nezinye ke engizokutholela zona bafowethu lishonile ilanga ubusuku nentambama isiphathe kahle.